ngoba ngomhla ka-30 ngale kwalokho ngenza kwethu ngivikele isizwe sikababa. Akekho umzali oyimisele ukungcwaba ingane yakhe ethi kade eyojabula emabhinqa. Angifisi ukuthi leyo nto yenzeke ngoSinatana, angifisi leyo nto yenzeke egameni lamabhinqa ngumongameli wami bese ngithalalisa ngithi mina ngilinde ikhomishana okuthiwa iphenye ngeMoses Mabhida massacre. Zohamba nobani ewe aphelela ewe nabaphelela awusuka umela linyathi awusuka madoda inyathi ngokunyathelana umela linduna zami lapho ubungalifa goqo uma sojimbi welele olakhiza la khameza ubakhabazela ubhutkanga lapho mfasabela hoyi uyaphila lapho njalo ukudla umfazi ubamkhiza awusuka madoda nolifika phela nyathi kasizoqedela awusuka madoda ngiyijongo ngingaze ngiqede phela ngingedwa nifike nje nizongotha nithi lapha ekhaya emzini kakhe nceke ngimzimba khalimali waflesheni umsebenzi onzima nizongotha ngomfowamba mahamba ngishiyeke kodwa izile kuthiwa niyabuza inyathi nithi labo live sebebangaka bavelaphi kuthiwa niyabuza inyathi ukuthi ngampela ngoba amajongo thina sasiwazi egiya amajongo siwazi thina evuma ingoma evuma ezemvalelweni lapha sidlala nokuyizingane ebusuku uyabona yini sekufuneka manje singabhudli sekufuneka manje siyothenga amadatha isokaphi leyo tusondela mntana ngabuzele eduze sondela mntana ngoba ufuna ukuthi lento lena laba bayiphendula kodwa ke sisakhuluma ngo live ake ngitshonje nje go live abawu4 ijongo lapho ngobhoja umntamso usiqoqa somthondo uyaphoxa ngoba ufuna ukungena career back kuba kuyenzeka bengiyoposelana nentombi zangakini lezi ngizwa kuthiwa siyafa indlala uyabona ake ngitshonje nje go live abawu4 uqala ngo live kamchulu ngizwe ngo live ku-Tshatha ungobe bese ngiza ngo live ku-Mcineka bese ngiza ngo live uvala ngo live ku-Gcokama ngiqale ngo live kamchulu cingwane kungaba ukudlela amandla akho newethu uma singaphika samajongo siphika amagalelo akho emculweni kaMaskandi nasempilweni yesintu njengoba injalo siyawazi amagalelo akho kusukela embhobhweni weRadio kuphumela ngaphandle sikubonile wenza umsebenzi omkhulu noTalagu lapho Khosini FM ongathi akakwazi ngoba kushuthi inzondo nomona kube kumthi uyabona usebenze kakhulu eRadioweni ayikho iRadio engangiyithokozela njengeRadio yakho namanje ngisasho ngisathi emakhonweni akhona kuMaskandi ukusakaza kwawo hayi kubeka nabanye abaseqhulwini eliphezulu kakhulu ngaphezulu kwalokho mchunu sikubonile emcimbini eyahlukahlukene namajada ahlukahlukene uphusha ubunsizwa kuvela ukuthi cha lenda hayi ukuthi umsebenzi nje kuphela leli ijonge la ngakithi lena enkandla emabhuqweni yilo liphelela alinankinga uyabona sikubonile mnewethu wanza imicimbi kaMaskandi amantshontsho ubungxenye yawo sikubonile besimo sakho siyasazi njengoba sinjalo ziningi into zakhe sikwazi ngazo sikwazi ukwenza amatshe ezikhumbuzo lapha zamaqhawe nawe igama lakho likhona ebalazweni ongaphika lonto mchunu ngabe uhlushwa ubudomo angikhona mina uzohlonishwa lapha eduty angisakhumbuli noma wagcina uhlonishwe yini ukhona enye insizwe yalaphana konxumala uzwide ledumbe usolwazi kwezezilimo eyayithi ngifuna umculo sengihlelile ngiqedile nabakhulu ngifuna ukuzomhlonipha ngimhloniphela amagalelo akhe ngiyakwazi mchunu uyinxusa lapha kwa Department of Arts and Culture hoyi angazi Arts and Culture noma tourism kodwa kulapha manje ngingacaphuni wrong phela ngoba niyashaya ubheka wrong nina niyahlupha uyabona but ngiyakwazi mchuna ngingabazi ingakho kwezinye indawo ngibe ngulwele kodwa kokunye ngibe nguchithe phangena umngani wakho uyabona so sengikushilo konke lokho ndaba ezitha phakathi kaGugi kunose ngonyameni kwamgani amancane ngiyafuna ukugxeka
evidweni oyenzile ngwazwile amagalelo akho angifuni futhi ukungena kakhulu kuwona ngoba njengoba ngiphawula nje lezi zinto engiphawula ngawe ziwukungena kuwona lezo zinto. Now nansi into engizoyisho kuwe Mchunu, uyaphaphalaza mnewethu ngale nkulumo ngoba ngumhla ka-30 ngale kwalokho ngenza kwethu ngivikela isizwe sikababa. Akekho umzali oyimisele ngokungcwaba ingane yakhe ethi kade eyojabula emabhida. Angifisi ukuthi leyo nto yenzeke KwaZulu-Natal, angifisi le nto yenzeke egameni lamabhinqa ngiwumongameli wami bese ngithalalisa ngithi mina ngilinde ikhomishana okuthiwa iphenye ngeMoses Mabhida massacre. Unabalandeli Mchunu abaningi abakuthandayo futhi abanye abangathatha ngisho ikhali balwe egameni lakho. Bekuthanda nje futhi abanye kufanele. Kunabafanyana abancane abasakhulayo konkandla konquthu komsinga kolundi koshoyo bathi Mchunu iqhawe lethu. Uma bengezwa le nkulumo Mchunu yemasaka qhathizwe, angeke mina ngingakutsheli ngoba umfowethu qhathizwe ngoba ukhona abanye abantu abangezokuyithatha ngale ndlela wena uyichaza ngayo. Mhlawumbe uyoyichaza wena uma usuthola isithuba, kodwa le nkulumo yemasaka iwuqhathizwe Mchunu. Uma unazi induna nabanewena abakuthandayo bekufuneke bakweluleke bakutshela ukuthi ihoxise le nkulumo, njengoba ngisho nami ngithi Mchunu ihoxise le nkulumo yemasaka uyona esikhundleni sokuthi wena njengomuntu esimbuka esigabeni esingenhlana kweyinsizwa ngenxa ye-influence yakhe. Akufuneke ngabe wena ohlukanisa insizwa Mchunu, wena kufuneke ngabe insizwa uyayihlanganisa. Awukwazi ukubeka enye insizwa ngaphesheya ubeke ezinye insizwa ngapha. Sicela ukuthola Mchunu phakathi nensizwa uthi majongo uthi majongo Mchunu. Angilizwanga mnewethu lelo, sungaphawula nje ngifuna kakhulu kulona bhoti, anginandaba namanye. Lele masaka uphaphalazile ndaba ezitha akulone lomholi lokuthi kuyolwa abantu la, ngoba kuzothi uma sekwenzeka sekubuzwa kuwena bhoti. Singabe sazi silokhu sibambe siyeka sithi thina hayi Mchunu. Lapho sesiqhelile sibhekele nje ngoba usizwa sikusupporta nje manje sikutshela ukuthi hayi Mchunu ufanele yebo kokunye, kodwa la asikwazi ukuyiyeka le nkulumo Mchunu size insizwa. Siyiyeke le nkulumo idlule singashongo ukuthi siyayikhuza uhlobo olunjalo lwenkulumo. Nabakulandela ngemuva abakuthandayo sicela bayiqhelelanise nale nkulumo yemasaka nenkulumo yokulwa kwabantu. Umdlalo omsizwa kuwona okulwa kwabantu, akuwona okubulalana kwabantu. Umdlalo wokwakhana, umdlalo wokukhulisana, umdlalo wokuyisana phambili. Sizinsizwa singabaholi bemphakathi esiphilayo, singabaholi bemindeni esiholayo, singabaholi ey'kokeleni esikuzona Mchunu. Asikwazi ukuvumela isimo sinjalo. Okokuqala ngifuna ukukusho lokho. Okwesibili indaba ezitha, ngifuna ukuthi senguncome ngakuncoma kanjalo bhuti ngobuqhawe bakho nayo yonke into yenzile. Ngiyaphika kodwa Mchunu ukuthi kuzothi uma kukhona omunye ohlonishwayo ebese kuba ukuthi nawe sekufuneka ukuthi uhlonishwe Mchunu. Nginesiqiniseko nawe ziningi indondo onazo nemklomelo onayo ohlonishwe kuyona kungazange kubhekwe omunye umuntu, kubhekwe nje wena. Akekho umuntu ongasuka yothi uhlonishwa kanjani sibani bani engahlonishwanga, ngoba kuya ngokwalo mhleli walo mcimbi ukuthi ufuna uhlonipha bani nini ungakwenze njani. So ke ukuphakama ndaba ezitha uzothi isizathu sakho nje kube sokuthi hayi ngoba hayi Mchunu usungangishaya nje mfowethu ngoba uyashesha nokushaya, uyabona ubunesfuba unjalo. Yadlala ndaba ezitha yadlala. But ngithi kuwe Mchunu ngiyayiphika yokuthi uzolwa into ethi ngoba kuhlonishwa lo akuhlonishwe nawe. Leso sizathu bafo siwiki kakhulu uthole esinye Mchunu. Nalokuthi nginesiqiniseko sokuthi akuphikiwe ukuthi uyohlonishwa nawe ngesikhathi ohlonishwa ngaso.
So ke mfowethu leyo ngiyafisa futhi uphinde uyibhekisise. Ngiyadlula ke kuwe mchu. Tshatha. Sondela ngoko. Nawu somadoda. Makatha zedudla. Qolobana beyigudla. Bethi nombila kanti ikhwebu. Awusuka madoda. Cha kulungile mnowethu. Ubonile ungakhaleke phela. Uyashesha nokhala nje. Nephutha mnewethu. Ngiwazwile onke amagama akho mfowethu ivideo yakho. Kahle kakhulu. Siyayazi impucuzeko. Sasikhona ilonto lapha eSouth Beach laphana ilonto. Ngeke ngomtshela ngomcineka lonto. Ubhalele lapha. Ngomtshela ukuthi impucuzeko sasikhona ilonto sekuncane kwimpucuzeko kwafika la magama obuwakhuluma nje iwona siyawazi. Unephutha ngobe ukuthi uzodecline inomination yakho yokuhlonishwa ngezizathu ezingaphandle engasuki ngaphakathi. Ngoba lo ntisho ukuthi manje wena uzofuneka ukuthi sithi thina sifuna ukukunikeza inhlonipho ekufanele buse wena uyigabha nakhona sithi sibheke izathu uthi izathu zomsindo. Bangaka abantu abayokwenza umsindo ngobe ngokukhethwa kwabantu. Ngisho Ramaphosa usesikhundleni nje wakhethwa kunomsindo. uZuma wayesesikhundleni nje wakhethwa kunomsindo. Kuqala ngawe ngoba ukuthi mawukhethwa kube nomsindo ngoba ngisho bekungakhethwa bani umuntu ongabhangwa ngaye umsindo kulomhlaba esiphila kona umuntu ongasekho emhlabeni bathula ke lapho ngoba bethi sesihlonipha sebelele. Uma usaphila njengoba umsindo bayobanga bawuyijonga nesiqiniseko sokuthi uyakwazi lokho. So ke awubuyele ku nomination ngoba awubuyele stage womukela indondo zakhe ezikufanele. Uchazela umndeni ngoba vele kulula ukuthi phela umndeni lapho umuntu uchaza nomndeni ukhuluma nomndeni uthi umndeni hayi baba bavele bahlale besaba lapho. Kodwa wena njengejonga hambe uthatha indondo lapho uyifake ibongweni zakho futhi ukuthi wayithatha ngenkani ngobe uyangenza ngithina ayithi ndlala ninafunda ikani nalo ngoba ayishake nami hlula ngoba gcina sondela gcina bhuti umsebenzi eseniwenzile kwimpucuzeko mkhulu ngoba ngisho ukuthi impucuzeko siyazi incane lento yokuthi impucuzeko niyithathe nize niyibeke kulesi sigaba eseniyibeke kusona amajongo ikhomba ngokusobala ukuthi ngiyawuqonda umkhakha enikuwona ukukhulisa isintu 1-2 nokubheka ubhizinisi kulento yokuthi egcineni igenge nayo ikwazi ukuyibranda uma impucuzeko istage sokuyibranda nesokuyikhulisa mawuyiciko for ukuthi niubeke esigabeni lacisha abantu abaningi abafisa ukuzongena kwimpucuzeko bezela bonke abaculi bafuna ukuzongena. Why? Because seniyenze ngendlela enjalo through ukunetworka kwenu, through i-database enayo, ama-relations eniwenzile nabaculi, ama-investors, bonke labo bantu, potential strategic partners. Yonke lento iyenziwe ngobuchule, awuvele ulale uvuke usunento engangempucuzeko kungekhona ukuthi ngempela uyisebenzele leyo nto. Siyafisa ukunikeza uphaphelo gwalagwa miningi imicimbi yenzeka lapha yoMaskandi Festival. Kodwa imbalo kakhulu umi khona efike esigabeni sani sempucuzeko and ngithi akukhona lokho ukuthi into ovela ulala ufundisile. Ngaleyo ndlela enjalo ingezeluleke imbili kuwe Mcineka. Esokuqala sokuthi emagameni akhulunywe umchunu nabo bonke abanye abantu mhlawumbe abafakazelana nomchunu ngani aningavele niwajikijele kude nje ngempela. Niwathathe niwacwanine niwabuka ukuthi abukho yini ubuqiniso kwezinye zezinto abayishoyo and concede ivume nemukele uma ngabe ukuthi kukhona la nani njengabantu sonke sinawo amaphutha makukhona la nani nibhayize khona njengabanewethu nikwethu phela ayikho inkinga vumani lonto nilungise izinto mhlawumbe vele lo msindo khona ulungile ngoba vele akunifanele Mcineka akunifanele Tshatha akunifanele Ngizwe ukuthi nina nitholakale ningcenye yama-faction emculweni kaMaskandi. Alikwazi nina uku-associate-wa naleya camp noma naleya camp ngoba niyaxaka kwesinye isikhathi nitholakala ngazi ukuthi nibhekelela uMaskandi wonke kodwa futhi nibuye nikwazi uku-associate-eka nani nama-camp athile. Leyo nto ngisho kuwe Mcineka, ngisho kuwe Tshatha, ngisho kuwe Ngizwe. Awukwazi because one moment sizongazi noma ukhuluma njengomuntu obhekelele
uMasikandi ngizwe sizongazi uMcineka sizongazi uTshatha noma ukhuluma njengekemp enjani ethile bekuyisikhathi lesi sokuthi uma ngempela niseqhulwini kaMasikandi nitholakale ndawo zonke ibhekeni ke leyo nto kwazela umkhulu ngiyakuhlonipha kakhulu esigabeni sakho nomsebenzi osuwenzile yaqhubeka futhi ngiyakuhlonipha namhla sihlangana futhi ngiyokutshela lento ukuqala lokho okwesibili ukukhetha kwenu ungobe musana ukushintshwa abantu nina senzoshintsha ungobe ukuthi seniyayeka ukumhlonipha nanchabo awunibe ninezizathu nina zokukhetha ungobe seniyekiswa yini manje sizovuka umavundla bangumsindo kulabo live abavelayo uqhamuka usibanibana bangumsindo kulabo live abavelayo nani seniyashintsha hlalana entweni yenu uma benikhethe ukuthi nizohlonipha ungobe hloniphani ungobe nina ngendlela ungobe beniplan ukuthi ungobe nizomhlonipha ngayo uma khona amanye amaqhawe enihlobo onihlele ukuwahlonipha nangesikhathi esilandelayo nawo futhi niwahloniphe izinto engishoyo uma kukhona ama-investors abantu mhlawumbe nipartnerishe nabo ngabe kuhulumeni the corporate sector omasipala yini abaxhasile kumpucuzelo ngineshoyo ukuthi baya-understanda lento ekuthiwa i-business abakwazi ukuthi banitshela ukuthi yenzani ini nina yebo nto engichazayo nina ba-understandiseni ukuthi kuyi-compromise ukushintsha uhlelo ebenivele ninalo ebese emveni walokho ngigcineka niqhubeke nomsebenzi omuhle wokuthuthukisa amaciko eniwenzayo bafowethu ukukhulisa igenge sancane siyikusasa siyayibona lento igenge iyaphakama ngenxa yendlela yobuciko nani enenza ngayo ibhizinisi lenu ningavumeli imisindo eminingi nididise ngoba kuba njalo into mayisiphumelela ukhohlwe kwesinye isikhathi ukuthi konje wake walala ungadleli usayiphethe isayidocument inkosi yami sayizamela na yabona so-ke ngiyakuhlonipha kakhulu Gwazela ngiyakuhlonipha kakhulu Tshatha ngiyakuhlonipha kakhulu Mchunu ngamagalelo nje angincenge lutho kunina mina kodwa nje ngiyanihlonipha ngoba ngiwaseyinyathi mina ngafundisa ukuthi insizwa nje iyahlonishwa insizwa yabo kuwukuthi phela ngeke ngilonge ngincenga lana mina yabo lungisani lento Gwazela qhubeka nomcimbi omuhle Gcokama ayikho into engizoyikhuluma nawe bhuti ngiyilalelile ivideo yakho ngawezwa onke amaphuzu obuwashaya lapha iyodwa into engifuna ukutshela yona Manxele ngena evikeni impucuzeko laphana cela ukubona stage wena uyazazi ukuthi umkhulu kangakanani ukuthi manje wena ungazi usincisha into esikwazela yona ngifuna mina uphusha lo shuni wakho bafo wenkani uphusha phela ungahlabi usendo ubhekeleni bafu yizuzo uphusha khona la stage ngifuna mina ufike uzobatshela ukuthi uNkulunkulu niyaphaka uthi uNkulunkulu niyaqina batshelelana hayi ukuthi ushone kude Manxele uyayibona ufuna ubabuka emehlweni uthi waphafa gogo uyabona into engichaza fika kubona yebo into engisho so-ke baningi engifisa mina ukuthi bafowethu nonke kusetshenziswe nina ukuhlanganisa abantu bafowethu akungasetshenziswa nina ukwehlukanisa iy'nsizwa zifakene eviyeni elilodwa bafowethu zikhulume ngagama linye iy'nsizwa sitshele iy'nsizwa ukuthi buyini ubujongo buyini ubunsizwa sitshele iy'nsizwa ukuthi uma ngabe ushwiba isikhwali sakho uyijongo isikhwili ushwiba khona ey'nsizweni uyabona makuwukuthi futhi ushwibe wahluleka kodwa noma uhlehla uma khona futhi khona lapha eviyeni sithi awusoma doda wehlulekile umfokazi bakho kodwa useviyeni uyayibona into engichazayo so-ke ngiyaninxusa amaqhawe mina namaqhawe kumina ngumsebenzi eniwenzela lokhu kwabafana abancane ukufika ubunsizwa bungasekho sangithembele kunina manje lento eniyenzayo angiyizwa ngempela konke ngiyangizwa nithi ngithini kunina thunywe zinyathi-ke zithi angizonitshela leyo nto mhlawumbe ufuna ukuyibona iy'nyathi andofika mhlawumbe ngihleli ney'nyathi
Siqedela ibhodlela. Awusuka madoda. Vala mntana.